Sibingelela ngesibingelelo sika Luka 24:36 inkosi uJesu yangena iminyaka ivali abafundi bayo khulumela phansi izindaba ezimbili ezokufa nokuvuka uJesu ngumoya engasiyona inyama namathambo bamthuka emphakathi wabe kubekele ubingi lokusha akavona ngethuneni esho ukuthula thulisa ingilo zebandla elingcwele ukuthulisa abangcwele bonke ngegama lenkosi uJesu umsindisi amen. Paul umpostoli ishonile ngathi basikhonza inkosi ubheke umboniso imfihla lefuna sokhulekile phambi kwabantu ezekhwepha uJehova uNkulunkulu umkhulekile phambi kwenu khulekela ilanga lami uJehova uNkulunkulu anginikeze lona ukuphila emhlabeni uba ngihambe ukukholeka kuze kufikele izinsuku lezo akungibiza ngazo ngegama lenkosi amen. Sibonga kakhulu lithuba uJehova uNkulunkulu asinikeza lona kulesi sikhathi esinzima kangaka esingazange sisibone ekuphileni kwethu siqala ukusibona nokhokho bethu abangazange besibone kodwa simbonga uNkulunkulu umnini mandla wonke ma uJehova enzile ukuba kanjalo lesi sikhathi sesifice siphila simcela uNkulunkulu ukuba akaphinde uNkulunkulu ebeke isandla sakhe kanjalo kulululaka oluphumile emhlabeni wonke ngoba akekho ngangaye futhi akekho ongamelana naye ngegama lenkosi uMahluli amen. Yebo sizocela ke kanjalo insizwe zosifundela lapha incwadi kanjalo sothandaza phezukwayo njengoba ingekho into esiyonqoba ngayo ingekho esinye isikhali esiyonqoba ngaso ngoba isikhali esiyonqoba ngaso ukuthandaza uqinisa kanjalo uPaul umpostoli abaseFeso 6 uqale lapha ku11 ngoba likho elinye ithemba esinalo phansi komthunzi welanga ithemba esinalo umthandazo njengoba uhulumeni wethu nomengameli wezwe ecelile ukuba kulesi sikhathi esinzima kangaka ucela ukuba uthandazwe ngoba into esiyonqoba ngayo siyonqoba ngomthandazo. Verse 6 kwelika 11 hlomani izikhali zonke zika Jehova ukuba nibe namandla okumelana nobuqili buka Sathane. Uthi ke uPaul umpostoli hlomani izikhali zonke zika uNkulunkulu ukuba nize nibe namandla okumelana nobuqili buka Sathane. Yebo asibambene nenyama negazi sebambene nemibuso namandla ngisho amakhosi ezwe abusayo ebumnyameni lobu nomoya ababi phezulu. Asibambene nenyama negazi njengoba sibona lesi sikhathi esinzima kangaka uJehova uNkulunkulu ulaka oluphumile emhlabeni wonke ulaka kanjalo ingilo zomubi njengonyama ebhodla ifuna ezobadla esomphika ngakho umthandazo ukuba sihlome nasemakhaya lapho sikhona sihlomeni ngawo umthandazo ngoba alikho elinye ithemba lethu siyonqoba ngalo lesi sifo lolubhubhane lukhona ezweni kodwa siyonqoba ngomthandazo isona isikhali esikhulu yona inkemba kamoya esifundiswe yona ngabaholi bethu umqalisi lenceku yakhe abangazange kanjalo beyithandele ukushumayela indaba ezombuso wasezulwini kodwa abathunyelwe uJehova uNkulunkulu ubanikeze isikhali sokuthandaza ukuba masithandaza siqinile kuJehova uNkulunkulu yoba nathi sidlule lesi sikhathi ngegama lenkosi. Yebo 13 ngakho ke hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu nize nibe namandla okuma osukwini olubi. Nantu usuku olubi esibhekene nalo usibhekene lesikhathi esinzima kakhulu siyonqoba ngani siyonqoba ngokuthandaza lapho sikhona ungene kanjalo endlini yakho qoqa abantwana bakho uqoqa abantwana asikhulekeni ukuba uJehova uNkulunkulu akagudluzele olulaka oluphumile solinqoba lolulaka ngani ngoba
sithandaza ngenhliziyo nye simcela uNkulunkulu sesibubonile ubukhulu nobukhosi bakho ngakho siyacela ukuba lesi sifo sinqotshwe ngegama lenkosi yethu. Nethi selikwahlulile ni konke nime. 14. Yimani ngakho izikalo zenu ziboshiwe ngeqiniso. Nihlomile esifubeni isicino sokulunga. Izinyawo zenu ziboshiwe ngokuhlelwa kwevangeli lokuthula. Kona konke lokhu nihlome isihlangu sokukholwa. Yakuba namandla okucima ngaso yonke imikhonto eshisayo. Kanti imikhonto eshisayo yomubi sizoyinqoba ngokuthandaza. Le mikhonto eshisayo yomubi asikho esinye isikhali esiyonqoba ngaso, ayikho enye inkemba esinikezwe yona, kodwa sinikezwe inkemba kamoya njengenkosi uJesu ekwathi ngensuku zawo zokugcina. Kanjalo abafundi bayo kwathi kube bakhuze khipha inkemba egadlela kwincele yompristi uMalcolm wathi ngeke ofa ngenkemba manje osebenzisa inkemba nayo ofa ngayo, kodwa isikhalo esikhulu umthandazo, wona umthandazo ngoba izinto zonke masikhuleka simunye. Ake sikhulekeni bangcwele baNkulunkulu, ake simbize noJehova uNkulunkulu wethu kuba uNkulunkulu asenzele umusa esikhathini sethu esinzima kangaka. Sidlule kulesi sikhathi, siyodlula sinqobe ngoba zibonakala inyembezi ziphuma kanjalo emahlweni ethu. Sikhuleka ngazwilinye ukuba uJehova akalethe amandla akhe sinqotshwe lesi sifo ngegama lenkosi uJesu mahluli. Amen. Nesamukela isiqhoko sokusindisa nenkemba kamoya eyizwi likaNkulunkulu. Kanti isiqhoko sokusindisa inkemba kamoya yizwi likaNkulunkulu. Lokhu sincenga kanjalo emabandleni wonke adumisa igama lakho uJehova uNkulunkulu. Ilokhu sincenga ukuba asikhulumeni manje ngazwilinye. Uhulumeni wethu uyazama ngezindlela zonke, ngakho asimulekelele nathi ukuba sibambisane naye uhulumeni wethu njengoba zama ngayo yonke imizamo ungabe bikho ozovukela leli lizwi njengoba nathi singabagcotshwa indlu yamazwi silihloniphile leli lizwi ukuba asihloniphe ezindlini, sihloniphe ezindlini njengoba inhloso enkulu ukuba lesi sifo asingabhebhetheki. Singabagcotshwa bebandla likamoya oyingcwele asihleli lapha emzinkonzo, kodwa siyathandaza, sithandaza khona ezindlini ukuba Jehova ulaka lwakho alwehle. Sesibubonile ubukhulu nobukhosi bakho uma kuwukuthi ukona kwethu emhlabeni. uJehova akathethelele ngoba singabantu bakhe. Thethelele uNkulunkulu usindisa umhlaba kanjalo sinqotshwe lesi sifo. Ngakho siyacela endaweni zonke ukuba lo myalezo okhishiweko awuhlonishwe, lo mlayezo okhishiwe awuhlonishwe. Ikhona ingilosi yebandla likamoya oyingcwele njengoba ukhonoliyo wathi ubukhonoliyo uJehova uzwe umthandazo wakhe. Ukhonoliyo wayesendlini yakhe manje ethandaza lapho umsebenzi wabapostoli 10 kwelokuqala ethandaza ukhonoliyo endlini yakhe nabantwana bakhe. Uthi uJehova uNkulunkulu esezulwini wathi ngikuzwile ukukhuleka kwakho nokukhala kwakho manje ngoba uNkulunkulu uyawuza umthandazo kumuntu ethandaza esemzini wakhe. Ngakho asikhulekeni bangcwele baNkulunkulu, asimfune lo Jehova uNkulunkulu wethu. uJehova uyosilalela. uJehova angeke uJehova sishiye njengoba amusa uDaniel esemphandweni wengonyama. uJehova uNkulunkulu wamlalela uJeremiya umprofeti ebemjikijele phansi odakeni emgodini unodaka. Othi uJehova walalela wezwa oMeshaki noShadrach noAbednego besesithandweni somlilo. Nathi siyonqoba ngakho ukuthandaza. Ngakho siyacela bangcwele bonke nonga uthanda umthandazo, siyacela kulesi sikhathi ukuba akehloniphe ethandaze ngoba ayikho eminye imizamo njengoba uhulumeni wethu ezama nje. Nathi asinilekelele ngomthandazo ukuba lesi sihlava nalo lubhubhane oluphumile ezweni
lunqotshwe luzonqotshwa ngoba sithandaza sonke kanti ziyonye ngegama lenkosi uJesu Mahluli amen. Yena kana kwahlulwa glosa ubaba athi yanawo inkosi sikusakubepha athi yanawo inkosi sayinawo inkosi sikusakubepha athi yena kana kudlula yena kana kudlula thina sonke siyadlula yena kana kudlula yena kana kudlula thina sonke siyadlula. Ngakho sizocela sonke emakhaya siguqe ngamadolo sikhuleke ngalesi sikhathi sikhuleke ngazwilinye ukuba uJehova uNkulunkulu akenze amandla akhe